Sisedameni legazi siyaminza Nkosi. Umphefumulo wabesimame ubiza usheleni. Ibafulathele ingelosi yokuphila kumnyama kuhlwile. Wathi ukuthela kangaka umhlaba bantu abami niwenzeni. Nanku umbhalo. OkaGubhela chapter 1 verse 1. Nithule nithini baphathi bezwe. Bayafa odadewethu kanti bayadlwengulwa nogogo emakhaya. Bathi icala labo lilodwa ukuthi bangabantu besifazane ingakho amadoda banqumisa okweyimbuzi. Bathi okunzima kakhulu ukubulawa izandla ebekumele zikuhlenge. Ebekuvo lakho omunye umfowethu. Uthi unokushiselwa igazi avukelwe nayimizwa njalo uma ebuka uma wakhe epheke ekhishini usecabanga ngisho ukuqhubeka la kwagcina khona uyise bashiya uvalo simakade ukuthi umkhanuka kanjani umzali wakho umuntu wakulethe emhlabeni ngoba ukudlwengula sekukhuphukele kwesinye isigaba kulezi zinsuku abanye badlwengula ngawo umlomo uma bekhuluma okungcole ey'nganeni ey'ncane beyithembisa imali ukuze belale nazo abanye badlwengula ngawo amehlo uma bekukhumula ugqokile umuntu wesifazane beqede begxeke wena ukuthi wena obugqoke kancane bekumele bekudlwengule bakwazi ngisho ukwakha isisekelo samanyala uma behlulwa inyama eqhubeka umfowethu engilandisa uthe enhliziyweni yakhe yena kunesango elilodwa elokungena kuphela kalikho elokuphuma ngakho intombi masimqomile isuke simqomile ayikumazi iphinde imali makwenzeka imali uyibulala kanye nothando olusenhliziyweni kuyona ngoba yena kungamhlula ukubona isithandwa sakhe sesihamba nomunye umuntu esasithanda awunithule nithini baphathi bezwe engilandisa nomunye udadewethu uthe nakakwazi ukuthanda nomuntu wesilisa onganganaye usethandana nobaba abadala ngoba njalo bandla mayelala nabo uzizwe ngathi uxhumana noyise ngokomoya owamshiya esemncane eqhubeka udadewethu ebekuvo lakhe uthe nakakwazi ukuthandana nomuntu wesilisa ongamshayi udane ebone ngathi akamthandi ngokwanele hey ngoba abanye abantu besifazane bahlukumezeke emoyeni abanye bahlukumezeke ngisho indlela yokucabanga ngakho-ke madoda manibona lezi iy'ngane zikotela obaba abadala aninakho ukuzigxeka nani ninesandla awunithule nithini baphathi bezwe omunye umama wathatha umbese wadabula isisu ezama ukufaka ingane ngekhanda ngimbuza wenzani uthi uzama ukuphindisela ingane yakhe esiswini iyona ndlela kangayivikela ngayo kulabantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane ngase ngishawa uvalo simakade ngoba uma ngingahlanganisa iy'nyembezi zabantu besifazane abakhaliswa amadoda cishe nje usungaphuma nozamcolo wesikhathi sikanowa ngithule nithini baphathi bezwe bayafa odadewethu kanti bayadlwengula nogogo emakhaya bathi icala labo lodwa ukuthi bangabantu besifazane ingakho amadoda abanqumisa kwey'mbuzi thina saziyinsizwa zasemandulo ziyagquma ziyaphalaza ziwasha igazi ngemithi mazifuna ukuthola abantu besimame manje iy'nsizwa ey'njani lezi ezibulala abantu besimame mazifuna ukuthola imithi awunithule nithini baphathi bezwe kulungile-ke mfowethu usungabashaya uphinde ubabulale abantu besifazane uma ungakhohlwanga ukuthi nawe uzela ingane yentombazane kanti unodadweni ekhaya isondo-ke liyajika namhlanje uwena obabulalayo obashayayo kusasa kuzobulawa ingane yakho uzothanda yini na usungaze ubhadle ejele iminyaka eyi-15 ngomzuzu owodwa nakhona ungawujabulelanga kahle ngoba umuntu kumbamba kabuhlungu ekhala awunithula nithini baphathi bezwe bayafa dadewethu kanti bayadlwengulwa nogogo emakhaya bathi icala labo lilodwa ukuthi bangabantu besifazane ingakho amadoda banqumisa okweyimbuzi bathi okunzima kakhulu nje ukubulawa izandla bekumele zikuhlenge heyi nani izintokazi abanye benu kuyomele beqale befunde ukuzenzela ningabheki kakhulu ukwenzelwa ngoba uthi omunye umfowethu yena intombi akayiphi imali usuke ethenga ilungelo lomzimba wayo ngakho kakakwazi ukukhokhela ihhashi akangaligibeli awunithule nithini baphathi bezwe awusho-ke wemfowethu konje uzizwa kanjani amandla emntwini vele ongenamandla Sengiyabona-ke kunina akufanga unembeza kuphela kuphinde kwafa ngisho indlela yokucabanga ngoba kubuhlungu kakhulu ngokubulawa kwabesimame ukuthi babulawa izandla ebekumele ngabe ziyabahlenga kunomehluko-ke phakathi komuntu wesilisa nendoda ukuthi iningi lethu lizala lingabesilisa kodwa bancane kakhulu abaphelele esigabeni sobudoda uzungamuvumi-ke nawe mfethu ukuphelela esigabeni sobufana noma usumdala nanku umbhalo ngokagubhela chapter 1 verse 1.